أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kule verse yeQuran engikhuluma ngayo manje, umdali uyabuza kulabantu laba abangafuni ukulalela. Walla uthi kungani ningafuni ukukholwa? Kungani ningafuni ukukhonza umdali wenu? Ngoba kwaye kwaba nesikhathi lapho enanifile khona, enaningaziwa nokwaziwa ukuthi noke nibe khona. Kwafika isikhathi umdali waninika ukuphila naphila emhlabeni. Kuzofika isikhathi futhi lapho nizofa khona. Abuye anivuse futhi niphile bese nibuyela kuye. Manje yini inkinga kahle? Abantu badidwa yini? Umdali uyabuza ukuthi kungani ningafuni ukukholwa? Kungani ningafuni ukulalela? Lalela-ke nginitshele ke bafowethu. Angifosti umuntu ukuthi abe Muslim. Angikaze ngafosta umuntu ukuthi abe Muslim. Ngizikhulumela mina wakoshandu, ngizikhulumela mina wasemambatheni. Ithi mina ukuba kwami Muslim kwangikhulula emaketangweni amaningi kaSathane engangiboshwe ngawo. Ngizikhulumela mina nawe uma ngabe ufuna ukukhululeka kulawo maketango, nawe iIslam ingakunikeza leyo nkululeko leyo. Kodwa ngiyaphinda futhi, angiphoqi umuntu ukuthi abe Muslim, angifosti umuntu ukuthi abe Muslim. Kodwa mina iIslam ngathi mangabe ngiyithatha, yangithatha yangibuyisela esintwini lesi abantu abangasasazi isintu. Islam yangibuyisela enhloniphweni. Islam yangibuyisela ekuthenini mangibona umuntu wesifazane ngimnikeze indawo yakhe, ngimhloniphe. Uma ngibona ubaba ngimhloniphe, mangibona umama ngimhloniphe, mangibona ugogo ngimhloniphe, mangibona umkhulu ngimhloniphe, mangibona umfowethu ngimhloniphe, mangibona udadewethu ngimhloniphe, mangibona ingane ngihloniphe. Yangithatha Islam yangibuyisela lapho. Wena ke ofuna ukuphila eyakho intando usenkingeni ke mntana sekhaya. Ngisaphinda futhi, angifosti umuntu ukuthi abe Muslim noma azehlise noma athathe lenkolo yokuzithoba ngaphansi kwentando yakaNkulunkulu noma kaMdala wenzuku. Kodwa uma ngabe wena usithathile leso sinqumo njengami yokusiza lokho, ngoba mina wakoshandu kwangisiza, namhlanje ngiphila impilo eright. Anginayo nencane inkinga, anginantambo la emzimbeni, anginancweba la emzimbeni, angigcabi, angifake esiphandla, ngiyimi nje njengoba ningibona. Ngafika emhlabeni ngingagqokile, ngizohamba futhi ngingagqokile. Njoba ngigqokile nje kanje akukho kunye kokukhona, yile impahla engigqokile. Njengoba noma sengihamba nyobe ngigqokele nje ingubo yami emhlophe yodwa, ngingafake intambo, ngingafake encweba, ngingafake esiphandla. Ngiyabonga.